Ngiyabonga amaNazaretha. Ushemba nikhumbule. Amen. Amen. Manazaretha, ngale sihlabelelo nami bengithandaza ukuthi uNkulunkulu angipha amazwi amafishane azophilisa abantwana babo. Ngizocela sivule incwadi kaDaniel isahluko sesithupha ivesi leshumi nesithupha. Inkosi yase iyaleza yathi abalethe uDaniel bamphosa emphandweni wezingonyama. Kepha inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, uThixo wakho omkhonza njalo wokukhulula. 17. Lase lilethwa itshe labekwa phezu komlomo womphando, yaligcina ngophawu lendandatho yayo nangophawu lwendandatho yabakhulu bayo, ukuze into ngoDanieli ingaphenduki. 18. Lapho inkosi yabuyela esigodlweni sayo, yahlala ubusuku izila ukudla, futhi asingeniswanga isifazane phambi kwayo, bayiphuthela ubuthongo bayo. 19. Lapho inkosi yavuka ngovivi lokusa, yaya ngokunyenya emphandweni wezingonyama. Yathi ekusondeleni kwayo emphandweni, yamemeza kuDaniel ngezwi lokudabuka. Inkosi yase ikhuluma yathi kuDaniel, Daniel, unceku kaThixo okhoyo, uThixo wakho omkhonza njalo, ube namandla okukhulula uzwe izingonyama na. 21. Lapho uDaniel wakhuluma kwenkosi, Nkosi mana njalo. 22. uThixo wami uthumile ingilosi yakhe, uvimbile imilomo yezingonyama, azingilimazanga, ngokuba phambi kwakhe ukulunga kwafunyanwa kimi, naphambi kwakho Nkosi angenzanga sono. Lapho inkosi yajabula kakhulu ngaye, yayaleza ukuphula uDaniel emphandweni. Akutholwanga ingozi kuye, ngokuba wayekholwa uThixo wakhe. Amen. Khuluma wena Nkosi yami, khuluma wena nenhliziyo yami. Manazaretha amahle enkosini, le ndaba engiyifundayo ikhuluma ngendoda eBhayibhelini
Le ndoda igama layo kwakuDaniel. Yayihlala kulesi sizwe eyayihlala kuso. Inkosi yalesi sizwe mengingaphosisi igama layo kwakuDarisu. Le ndoda-ke ekwakuthiwa uDaniel kwakuyindoda eyayithatha isifungo phambi kaNkulunkulu. Kwakuyindoda eyayihamba kahle phambi kaThixo. Kwakuyindoda zonke izimiso ezibekiwe uShembe wasePhakameni eyayizilandela. Eyayithi noma yini eqhamuka ezwini likaNkulunkulu eyayizama ngakho konke okusemandleni ayo ukuthi iyilandele. Yayingaze yasilibala isifungo sayo. Kodwa le ndoda eyayiuDaniel ekukholweni kwayo akukaze kwaba mnandi ngoba yaba nezitha eziningi. Ngoba le ndoda uDaniel ngokuthanda kwayo uNkulunkulu kangaka yaze futhi yaphinde yathandeka nasenkosini uDarisu. Wonke umuntu mayikhuluma ngomuntu okholwayo wayikhomba uDaniel ngomuntu ohamba kahle ekukholweni. Kodwa uDaniel waba nezitha. Wayengakaze futhi asukele muntu. Kodwa waba nezitha zaningi. Ngenye imini lezi zitha zahlangana. Zase zenza isu zokuthi uDaniel ngoba simenza konke esizama ukwenza kuye namaqhinga nazo zonke izinto esizama ukuzenza kuye kazenzeki. Khona-ke sizokwenza njani? Yini le uDaniel emqinisile kangaka na? Mebethi bambuka uDaniel bayabona ukuthi uJehova uThixo wakhe useduze kakhulu noDaniel. uDaniel kwathi uma ethatha isifungo sokuba yiNazaretha akaphindanga wafuna ezinye impilo ezikhona zomhlaba. Base bethi-ke sizokwenza kanjani ukuthi uDaniel simhlukanise nalo Thixo wakhe, simxabanise nalo Thixo wakhe kuze sizokwazi ukumnqoba. Base besuka baya enkosini uDarisu. Mebefika kule nkosi base bethi, Nkosi, sinecebo elihle kakhulu lokuthi ngalesi sikhashana seyinsuku ezingama-30 iy'nsuku eziwu-30 kuzoba isikhathi sokuthi bonke abantu balesi sizwe sakho kuze kuzobonakala Nkosi ukuthi umkhulu kangakanani kulesi sizwe sakho, ukuthi bonke laba bantu mebethandaza bathandaze wena. Kodwa ngalezi insuku nje eziwu-30 kuphela Nkosi, ngoba Nkosi siyakholwa thina ukuthi umkhulu kakhulu. Njengoba ubekiwe uThixo phakathi kwethu, ngeke kube khona abantu abanganqaba ukukhonza iy'nsuku ezingama-30 kuphela, ngoba Nkosi ngeke baze bakukhonza impilo yabo yonke, kodwa bazokukhonza iy'nsuku ezingama-30 kuphela. Yayisiyijabulisa kakhulu le nto le Nkosi. Yayisithi leli cebo eniza nalo lihle kakhulu. Yayisithi kulungile. Kwase kuphuma igijimi, zaphuma zashona empumalanga, zashona entshonalanga, zashona enyakatho, zashona eningizimu. Zahambe zisho le ndaba. Zathi kusukela ngosuku oluthize wonke umuntu lesi sizwe usezothandaza inkosi uDarisu, ozozwakala engayikhonzi le Nkosi,
uzawuphonswa emphandweni wezibonyana. Yafika lento nakuDaniel. Mayifika lento kuDaniel, uDaniel wayeseyibuza ukuthi laba bantu njengoba bethi izinsuku ezingama-30 kuphela basho ukuthini? Izinsuku ezintathu nezinsuku ezingama-30 nezinyanga ezintathu neminyaka futhi nayo emithathu iyalinganiswa yini nothando lukaNkulunkulu engizolilahla na? Liyalinganiswa yini? Uma namhlanje ngiqoma ngithi ngizokwenza isono, kuyabaleka yini ukuthi isikhathi esingakanani? Noma ukuthi ngisenzile noma ngizokhetha mhla ngithanda ngithi le nyanga ngizokholwa ngizoba iNazaretha, nenyanga ezayo futhi angisesilona futhi iNazaretha, ngelandelayo sengiyilona. Hleze ukuthi kasiqonde uthando lukaNkulunkulu olusilahlekelayo nomusa wakhe, ngoba mawuhamba uphikisana noShembe kasazi ukuthi uShembe yini ayithathayo kuwe. uDaniel wabona kungalinganiswa nalutho ukuthandwa kwakhe uThixo. Wabona kungalinganiswa nalutho. Mhlambe thina siyaye sikulinganise nezinye izinto ezikhona ukuthi bazothini bona abangani bami uma mina sengingasafani nabo, sengihlukile, sengenza ngenye indlela. Le ngiyifundiswe kuPhakameni, le ndlela engiyifundiswe kuPhakameni ingenza ngibe mdala, ingenza ngibe umkhulu, ngibe ugogo, ngibe ikhehla. Nami ngiyafuna ukufana nezintombi zezwe, nami ngiyafuna ukufana nezinsizwa zezwe. Mangingathandazile futhi khona kuzoba nani, ngizolahlekelwa yini ezongilahlekela? Bangayile khona esabatheni yini ezongilahlekela? Kodwa uDaniel yena wayebona inkulu into ezomlahlekela. Uyozisola wedwa esehlobo sethu, sihlobo sethu endlebeni zikaDaniel. uDaniel wayesethi mina ngeke ngize ngimlahle uThixo wasekuPhakameni. Zasizitha zilindela kwathi mehamba uDaniel eyothandaza esinagogeni noma ethempelini noma endaweni yokukhonza, wathi meyithandaza uDaniel base becupha emva kwakhe bemlalela befuna ukuzwa ukuthi meyithandaza uzawuthini uDaniel. Wathi meyithandaza uDaniel wayesethi uNkulunkulu wokhokho bethu wayesembiza uShembe, wayesethandaza. Zasejabula izitha zathi impela simtholile namhlanje uDaniel ngoba akayithandazanga inkosi. Impela-ke umuntu ongayithandazanga inkosi uzawufakwa emphandweni wezibonyana. Zase ziphuthuma zaya enkosini zabika zathi, Nkosi, uDaniel akafuni ukukukhonza. Abanye inkosi abantu basithathile bona isinqumo ngaphakathi kwenhliziyo zabo, bathi bazokukhonza, bazomyeka lo nkulunkulu ophilayo, lo nkulunkulu oWushembe, bathi bazomyeka ngoba nje insuku ezimteti kuphela. Kodwa uDaniel akafuni ukukukhonza Nkosi, ngoba le nkosi yayimthanda uDaniel, yayisiphatheka kabi, yayisithi kodwa-ke ngoba ngase ngilikhiphe ilizwi lokuthi umuntu ongekaze akwenze lokhu ngiyomfaka emphandweni wezingonyama, yathi ayikho nami into engizoyenza. uDaniel akathathwa ayofakwa emphandweni wezingonyama.
uDarisi-ke mhla ekhipha izwi wayesehamba nazo lezi insizwa, zahamba naye zambamba uDaniel, zafike zamfaka phakathi emphandweni wezingonyama. La ngiqale khona le vesi ila uDaniel athi mase esengene ngaphakathi emphandweni wezingonyama base bethatha itshe elikhulu ubase belicindezela bewuvala umphando wezingonyama bamvalela phakathi uDaniel. Yayisikhuluma inkosi uDarisi, yayisithi we Daniel, yathi we Daniel, wathi uyabona uNkulunkulu wakho ophilayo uyakukhulula. Yayisisuka lenkosi yahamba yaya elawini layo yafike yalala, ithi mayilele akulaleki, akungenanga ngisho isifazane, yalinda yathi yaphenduphenduka kwangafika ubuthongo. Kwathi ngokujabula kokusa inkosi uDarisi yayisisivuka, yanyenya yahamba yaya emphandweni la igcine khona amabhubesi alambileyo, akhonela bona labo abangawugcini umthetho wenkosi. Yathi mayifika inkosi uDarisi yayisimemeza, yayisithi Daniel, yathi uNkulunkulu wakho khoyo ngabe ukusindisile yini na? Lo uNkulunkulu wakho ophilayo ngabe ukusindisile yini engonyameni? Lo uNkulunkulu wakho owushembe ongafuni ukumyeka ngabe ukusindisile yini? Ngoba naba abanye ushembe bamyekile, bamkhohliwe. Wena ke Daniel ukusindisile yini? Wayese ememeza uDaniel, wayesethi mana nkosi, wayesethi mana nkosi, wayesethi uNkulunkulu uthumile ingilosi yakhe yavala umlomo wezingonyama, uthi kazi ngenzanga lutho, uthi ngoba uthi uNkulunkulu ungifumane ngingenacala kuye, uthi futhi uNkulunkulu ungifumane ngingenacala kuwe nkosi. Ileyo ndawo ke ngithandayo, uthi ngifumanwe ngingenalo icala phambi kaNkulunkulu, uthi futhi ngifumanywe ngingenalo icala phambi kwakho nkosi. Ohlalele phambi kaNkulunkulu, futhi ngifumaniswe ngingenalo icala phambi kwakho nkosi. Ngicela
ukufunda incwadi yabaseRoma isahluko sesishiyagalombili verse 35. Ubani oza kusihlukanisa nothando lukaKristu? Ukuhlupheka, usizi, ukuzingelwa, indlala, ukuhambaze, ingozi, inkemba na? Njengokulotshiweyo ukuthi, ngenxa yakho sibulawa usuku lonke, kuthiwa siyizimvu zokuhlatshwa. Kepha kukho konke lokhu siyakuhlula nokwahlula ngowasithandayo. Ngiyakholwa ngithi nakufa nakuphila, nazingelosi, nazikhulu, namakhosi, nakho konke okukhona, nakho okuzayo, nakudepha, nakujula, nanye into edutshuliweyo, ayikuba namandla okusahlukanisa nothando lukaThixo olukuJesu inkosi yethu. Amen. Amen. Yini enamandla okusahlukanisa nothando lukaShembe na? Yini enamandla? Umuntu nomuntu njengoba lapha akabuza inhliziyo yakhe ukuthi enhlizweni yami yini enamandla okungihlukanisa nothando lukaShembe na? Ngoba mesingathi akaphendule mhlawumbe uzoqamba amanga athi kayikho. Umuntu akazibuze ngaphakathi kwenhliziyo yakhe ayithole futhi impendulo bese ayithandazela. Amen. Ngoba ithi inkosi bathe badala inkosi langa yayikhuluma indaba kaNamasaka ngenye imini uthi yayikhuluma le ndaba uthi yayisithi lendlu yayisithi mayingawa isimboze sonke sife ithi maNazaretha singaye ezulwini uthi base bevuma bonke bathi amen. Yayisithi kodwa khona abantu abalapha endlini abaziyobona ukuthi noma ngisho njengoba ngisho ngithi sonke songene ezulwini bayazi bona ukuthi enhlizweni zabo ngeke baye ezulwini. Uthi ngoba ungasikhohlisa sonke sikhohliseke kodwa umuntu nomuntu inhliziyo yakhe ngeke azayikhohlisa. Ngoba inhliziyo yakho noma ungazama kanjani ukuyikhohlisa ikhohliseke ihlala ikukhumbuza. Ithi ungabatshela abezwayo thina esizwayo ukuthi kunjena na kodwa inhliziyo yakho ikuphikisa. Sithi sihlabelelo kaShembe uma inhliziyo ingiphikisa ithi ngovunyelwa ubani. Umuntu wena umuntu enhlizweni yakhe akazibuze ukuthi yini engangihlukanisa nothando lukaShembe na? Yini ekhona lapha emhlabeni engiye ngithi mengiyibuke ngiyithande? Ngoba kuyenzeka omunye umuntu enhlizweni yakhe kugcwala ukujabula, kugcwala imidanso, kugcwala ingoma, kugcwala yonke into ekhona emhlabeni. Lezo zinto athi mezibuka bonke ngeke ngikwazi ukuhlukana nazo. Kungcono ngilahla uthando lukaShembe. Omunye mayithanda abafana, omunye mayithanda amantombazana. Munye mayithanda noma yini iphakathi kwenhliziyo yakhe iyona engamhlukanisa noShembe. Ngoba mesikhuluma sithi le nto yenziwa lapha ekuphakameni kunzima ukuthi iphume enhlizweni yakhe, kunzima futhi ukuthi ahlukane nayo. Yini engasehlukanisa nothando lukaShembe? Ithi ngifunyanwe ngingenalo icala phambi kaNkulunkulu, ithi futhi ngifunyanwe ngingenalo icala phambi kwakho Nkosi. Sizokwenza kanjani ukuthi kuloku kukholwa esikukholwayo sifunyanwe nathi mhla sesiphakathi kwezitha zethu bese uNkulunkulu asifumane singenalo icala phambi kwakhe naphambi kwezitha zethu? Asifumane singenalo icala bese yasisindisa, bese athumela ingilosi
ezoza kuzosephula osizini esiyobe sikulo, ngoba siyafika isikhathi somuntu nomuntu la eyobe yedwa khona esosizini, ngoba kuyenzeka ube sosizini ongeke ukwazi ngisho ukuguqa la ulisho lukudle wedwa, sikudle isona ngaphakathi kuwe size sikuqimize phansi kuwe ufe. Sithi awule lo muntu ngoba besithi uyaphila nje, hawu Ngcobo besithi uyaphila nje, hawu wafa. Isono besinjalo. Bantwana basePhame, asingavumi isono sisahlukanise noShembe. Ngizokhuluma indaba yokugcina bese ngihlala phansi ngithethe umpotho. Khona indaba engiyikhumbulayo. Le ndaba sasixoxelwa noma ngayizwa ngangiselula kakhulu ngaleso sikhathi. Kodwa bazomlungisa abafowethu mhlambe mengingasekhumbuli kahle, kodwa injalo nje. Yayikhulunywa sasise-Paradise. Amen. Indaba yentombazane le ntombazane kwafika isikhathi esiya esifike kumantombazane onke, noma esiye sifisa ukuthi sifike kumantombazane onke, sokuthi le ntombazane ihambe iyogana. Kodwa le ntombazane kulesizwe eyayihlala kuso kwakunomkhuba wakhona wokuthi intombazane mayiphuma iyogana ihamba yodwa, isuke ngenaye ozoyiphelezela, isuke ihamba yodwa nemithwalo yayo iyogana. Le ntombazane kwafika isikhathi isizophuma iyogana, base beyihlalisa phansi, base beyiyala. Ngendlela ezoyihamba. Sifuna indlela. Le ntombazane wafika isikhathi bayiyala. Nathi bantwana benkosi kufikile isikhathi sokuthi njengoba kade siza lapha, sisuka emazweni akithi sizonqamula intaba nemfudlana siza lapha. Abazali bethu basiyala, basinika imiyalelo nazo zonke izinto abafisa ukuthi sizenze, nokuyiphatha bona abakubona kufanele. Ngoba bekuye kwenzeka ukuthi nabo abazali bakho bakunike okuyithemba labo. Mhlawumbe abazali bethu basinika ithemba, mina bami banginika uShembe. Ithembe luShembe ayibonke Nkosi asekuphakameni. Kodwa kuyenzeka mhlawumbe ukuthi wena bakunikile labo ithemba, hleze elingasiyena uShembe. Bathi uyabona athi ugogo nakho ungadlala abanye bafana, uyabona la uyakhona khona bezokwesaba ufike ugcobeleke, ozothi uma uqhamuka bashawe uvalo nakho nalokhu. Kodwa konke lokho kuyize, alikho ithemba elilingana noShembe ayibonke Nkosi. Le ntombazane bayiyala, base bethi le ntombazane
ngoba uma usuyogana kunehlathi elikhulu ozodlula kulo uthi kuleli hlathi uze uthi uma uhamba khona ungaqalazi obheka phambili engathi ufaka amahanisi ungaqalazi noma ungazwani phakathi uze ungaqalazi. Iwona lo myalelo mntanami esikunika wona njengoba uyogana. Yayisi iphuma le ntombazane yayisihlabelela yayisithi namhla mina ngithelile yathi ngilishiyile izwe lakithi ithi ngingeze ngabuyela emuva ngoba sekuseduze kuphakameni. Namhla mina ngithelile ubheke emumva uze ungaqalazi ngisho eceleni mawuhamba ungene uzoyophuma ngalela hlathi uyophuma la eliphela khona uthi ungaqalazi. Yayise izwi intombazane yayisivume yathatha imithwalo yayo yaphuma yayithwala yahamba. Ithi mayihamba le ntombazane yahamba ihambe yahlabelela ithi baba ngilolu hambo ithi lo sizi nezinyembezi iyahamba ibheke emzini. Lolu hambo lale ntombazane ngilifanisa nalolu hambo esilihamba lapha ephakameni. Lolu hambo lale ntombazane ngoba uhambo lude kodwa lunemiyalelo edinga ukuthi siyilandele kuze siyophuma ngale. Isihlabeleli ngisihlabele sithi sifuna indlela yokuyaphi yokuya ekhaya ngoba lokukholwa sikholwayo asikholelwa izinto lezi eziphathwayo nezibonwayo nezizwayo. Sikholelwa ukuthi mhla sihambayo simbone Shemba ibonkosi. Sifuna ke indlela yowekhaya kodwa uthi uShembe leyo ndlela idlula engozini. Uthi idlula engozini. Nale ntombazane ke indlela yayo yayidlula kuleli hlathi elali ingozi elimnyama. Idlula engozini. Yahamba le ntombazane yangena ehlathini yahamba ithi mayihamba iphakathi nehlathi. Yayisizwa ingane yayithi mayizwa lengane yayisiyakhala kakhulu. Yezwa ukuthi lengane ekhalayo ingane encane. Yayisizwa ukuthi lengane shuthi unina wayo uyishile lapha ehlathini. Yayiseyikhumbula izeluleko ezinikiwe ngabazali bayo ukuthi uze ungaqalazi uze ungabheke emumva uze ubheke phambili ungaqalazi lutho mawuhamba kulela hlathi. Yayiseyikhumbula lokho yayisishaya amaqhatha amabili amathathu yaqhubeka yahamba. Ithi mayiqhubeka ihamba yaphinde izwe lengane yaqinisa ukukhala kwayo yayisikhala kakhulu yayisithi wa yakhala. Ekhaleni kwayo lengane wayisephinda eqinisela wathi uyaqinisela wathi uhamba yakhala kakhulu ingane yayisidabuka inhliziyo yakhe. Yayisidabuka inhliziyo yakhe. Yayisidabuka inhliziyo yakhe. Isona besinjalo. Siyaye sikuzungeze size sithole indawo. Uze nawe inhliziyo yakho ivume ithi lesi sona ngiyasenza namhlanje. Impela ngibazwile khoza bebeyikhulumela nje kodwa namhlanje mina ngiyasenza lesi sona.
sithola indawo enhlizweni yakho. Nalokhu ukukhala kwayithola indawo enhlizweni yale ngane. Yayisithi kwakungashiwo ukuthi singaqalazi noma sekunje. Akushiwo ukuthi singaqalazi noma sekunje ingane sikhala kanje, akushiwo ukuthi singaqalazi noma ingane sikhala kanje. Ngabe nginenhliziyo embi. Yayise ibeka imithwalo yayo le ntombazane, yayisiyongena, yayisiyithatha lengane. Ngoba kuye kube khona abantu athi akushiwo ukuthi umthetho kaShembe usugcine noma sekunjena na. Hawu noma senizolamba ngilale ngingadlile. Sengaze ngilale ngingadlile ngoba kunomthetho nje kaShembe othi okuthize akuvumelekile. Ngoba kunomthetho kaShembe othi ngingakudla ukuthi sengaze ngilale ngingadlile mina ngiyakudla mina. Mina ngiyakudla. Ngiyakudla mina. Ubani khona ongibonayo? uShembe kasho ukuthi esugcina umthetho wakhe noma sekunje. Umthetho kaShembe ugcinwa ngoba kumnandi. Mase kunjena ngeke sikwazi ukugcina. Akashongo uShembe ukuthi siye esabatheni noma sekunje. Ngoba nginezinye izinto engizibona zibalekile kunesabatha. Akashongo ukuthi siye esabatheni noma kunje. Futhi uShembe akashongo ukuthi siye esabatheni wonke amasabatha. Uya wonke amasabatha esabatheni ngeke ungifake ezulwini sekukhuluma idimoni ngaphakathi kuyo. Hawu mina na ngiyayithandazela njena ngedwa kusizani ukuyothandaza ngiye esabathini. Ungisiza ngani ngoba ngiyathandaza njena ngedwa uNkulunkulu uyangizwa nje. Ukhuluma idimoni. Ukhuluma idimoni. Yayise le ntombazane yayithatha lengane. Yayisithatha lengane yayisiyibeletha. Meyibeletha lengane yayisithatha imithwalo yayo yayisiyibuyisela yayisiyahamba. Ithi mayihamba lengane yahamba ibanga yathi mayihamba yayisizwa isisindelwa kakhulu. Yayisizwe isisindelwa ukuthi hawu lo mthwalo enguthwele wawusumsinda kangaka kwenze njani. Ithi mayibheka le ntombazane lengane eyibeka emhlane isikhulile. Lengane eyibelethile isindala. Nemlenze yayo isimide nezandla zayo sezizinde. Nesono kubantwana basekuphabeni sinjalo. Ngilapho sinjalo. Uyayo usithathe sibe sincane. Kodwa sona siyakhula kumuntu. Futhi asikhuli ngokulingana nomoya engcwele kumuntu. Sona asikhula ngamandla kakhulu. Ingakho kungamele uzivumele. Amen. Amen. Yasele ngani yakhuluma. Cela sifunde incwadi engifunda izolo. Le ncwadi ngiyacabanga ukuthi abangcwele bathe noma mhlambe bese endlini zabo mhlambe bake balithole ithuba bayibuka. Kodwa le ncwadi kaJakobe isahluko sokuqala uverse 15 ithi kona inkanuko seyithathile ibeletha ukona sekuphelelisiwe kuzala ukufa. Uthi ningeduki bazalwane bami abathandekayo. Amen. Inkanuko uma ikhona ngaphakathi kuwo ibeletha ukona mase sekuphelele kuwe kuzala ukufa.
Nale ntombazane ke yakukhanukela ukuyithatha lengane, yayisithatha kanti lengane izothi mayifika kuyo yayise iyakhula. Yakhula lengane wayisethi wena lengane na yayisiba ngaka kimi yayisikhuluma lengane yayisithi hele yayisithi wena ntombazane wathi njoba ngihlela ehlathini ithi ngihlalele bona laba abanjengawe. Ithi ngihlalele bona laba abangalilaleli izwi labazali babo iziyalo abanikwe zona ngoba wena watshelwa kwathiwa ungaqalazi wena uyaqalaza uthi namhlanje ke mina ngikubambile uthi futhi ngizokudla ngikuqede. Uthi awusuze ufike emzini uzawukufa uphelele lapha endleleni. Uzawuphelela endleleni. Naso-ke sona sinjalo siyakubamba ngeke usafike ekhaya ngoba sizokuqeda endleleni ungabe usafike ekhaya. Ungasafike ekhaya. Ithi inkosi inyanga izulu ma umuntu embathe nendiya ithi noma nomlungu ithi kodwa ma ufika phambi kaShembe kwelizayo ngeke uzuthi ngahambatha noyedwa. Yayisithi qhubeka uhambe umbathe nabo baze babe yishumi. Uthi ngoba la isiyakhona kuyobe kungekho ukuthi ngenza kancane inkosi noma ngaliphula kanye nje inkosi Sabatha. Nkosi nalokhu ngakuphula kanye inkosi awusangithetheleli ngani. Kuyobe sekungasekho lokho kukhuluma kunjalo. Uthi inkosi hamba ukwenze kashumi. Kodwa ke ngalawo mazwi ngithi siba abantwana abayisolayo ngoba uthi uShembe uyabathanda abantwana abayisolayo. Uma sithandaza sibuyela kuye uShembe uzasikhumbula uyosifumana futhi singenalo icala phambi kwakhe. Inkosi kusene kuzwile. Amen. Ngiyayikhetha inkosi yasebusheni bamaNazaretha unyabeni. Amen. Bantwana basekuphameni sibonga ithuba esenize lafika ngale mini enkulu kangaka eyesabekayo. Lolu suku elikhulu ngizwe umfowethu izolo uMpwaxuba ekhuluma ngalo athi usuku umenzi wethu aphumula ngalo. Amen. Amen. Ngenye imini umhlaba yaphenduka ihambele edolobheni laseThekwini. Isihlangana nomlungu umlungu seyabuza umbuzo awu sawubona mnumzane. Inkosi langa ngimphendule umlungu uthi yabo sawubona baba. Ngabe uShembe? Cha kusini Shembe. Shembe uzomthola ephakameni. Siyabuza-ke umlungu uthi boya kuShembe uyawugqoka kanjani? Uthi nje uyakugqoka impahla zakhe ezihloniphekile, shirt lakhe elihle nebhulu lakho elide elihle. Impahla zakho nje ezihloniphekile. Usethi lo mlungu usethi imvama lo Shembe utholakala ngaluphi usuku? Ishamphendula inkosi ilanga isithi
imvama umthola ngesabatha uthi lona suka avamise ukuba aphume ngalo naManazaretha ambone, uthi namazulu onke ambone. Isithi inkosi ilanga Manazaretha ngangingasho mina, ithi ngangisho mina. Amen. Amen. Ithi ngoba manihlangene kanje nisuke senushembe uqaba. Angisesibo abantu nje mhlambe bokuhlaba ababuye benze nezinye izinto, kepha nisuke seniwushembe uqobo mase nihlangene. Ngizocela-ke ezulwini ukuba ngicele amazwi engizowapha abantwana bakaShembe, noma-ke ngingemuhle emoyeni nasenyameni, angiphathekile kahle bancane. Ngizocela ukungqongqoza ezulwini ngengoma iyamakhulu amabili. Amen. Ethelezwe likaSemaga, likaSemaga tekelena bathande ngasebenzi, benzi bahloniphe ngasebenze wahloniphe ngalelisa abaza. Ngiyabonga bangcwele ukungihlalela imbusa inkosi ngiyisisa. Amen. Usho njalo uShembe Mayiloba ngalolu suku esikula, ngalolu suku esibuthene ngalo lapha kulendlu. Usho njalo umnikazi wezinto Mayiloba ehlonipha lolu suku aphumula ngalo umenzi wethu. Sisho njalo isihlabelelo sithi waphumula umenzi wethu ngaleli isabatha, nathi masiphumule ngalo isabatha. Amen. Ngiyathemba njengoba aManazaretha siguqile sonke bathandeka enkosini, njengoba sonke sikulendlu silotshiwe encwadini yokuphila, kanti futhi siphinde salotshwa nasencwadini yabangenisileyo isabatha. Amen. Ngoba uthi umshumeli ugcwenza, uthi kuyaye kufika isikhathi uthi nakasazi nomfowethu ukhozwa kwayikhuluma into nje. Lesikhathi akekho saziyo, akekho futhi umnikazi wezinto kuphela osaziyo lesikhathi. Kodwa uthi kuyaye kufika isikhathi lapho khona iy'ngilozi ey'nkulu zasezulwini, ozilili, oGabriel noMikhayeli beloba khona amagama ethu thina esimenyiweyo ngalolu suku olukhulu kangaka lwesabatha. Uthi kuyaye kufika isikhathi lapho khona bethi mase bawalobile lamagama ebese bayawuthatha wonke lamagama bawase kumnikazi wezinto. Amen. Siyathemba-ke nathi ukuba ozilili noMikhayeli noGabriel iy'ngilozi ey'nkulu zasezulwini zisilobile. Amen. Cha bantwana basekuphameni, umuntu usengayitshela ukuthi mhlambe sinomfowakhoza mhlambe siyake siyihlelele inkonzo noma kanjani, kodwa-ke akuvamisile ukuba njalo bangcwele.
akuvamisile kuba njalo, kodwa kuya kufika isikhathi lapho khona nobani kumele adlinze ayibuye, ngoba amaNazaretha inkosi ilanga yake yakhuluma indaba enkulu ithi asikho isono, kanti futhi akekho uSathane onganqoba amaNazaretha. Bethi ngokungahlombe uma uSathane ufuna ukufundisa abantu thakathi uyakabe imfene. Uma efuna ukufundisa abantu ukutshontsha nokuqamba amanga uyakabe inkawu. Uthi noma efuna ukubafundisa ukuba bebe ngamanuku uyakabe ingulube. Uthi ke lo Sathane akanawo amandla okuba wahlula amaNazaretha. Uthi kodwa uSathane unamandla okuba wahlula amaNazaretha woguqayo phakathi kwawo amaNazaretha, athandaze nathi masithandaze, hlabelele futhi nathi masihlabelele. Nakho futhi makunikelwa naye umnikelwana wakhe awuhambise. Isho njalo inkosi ilanga ithi naye umnikelwana wakhe awuhambise. Lo Sathane inkosi ilanga eyikhuluma ngaye mina ngeke ngimbone ephila phakathi kwamaNazaretha, ngoba isono usebenza ngaso. Ayikho enye into angahle asebenza ngayo isono. Mhlambe abangcwele sebenakho ukunaka ukuthi noma mhlambe bayayibuza ukuthi isikhathi esiningi umkwamdletshe emayeguqile ekule ndawo kuyo njengamanje uyakakhulume imvama ngesono. Isono siyingozi kakhulu. Ayikho into eyingozi njengesono. Ayikho futhi into ethandeka njengesono. Khona siyingozi kodwa siyathandeka. Inkinga enkulu esibhekene nayo le. Inkinga yesono. Sizwe ngizalayo ithi mayikhuluma ithi mfana wami ngizokutshela into eyodwa. Thina into engayibona nje le. Sizwe ngizalayo ke ibe nenhlanhla iyayibona ngokumahlombe, iyayizwa ngisho ikhuluma eParadise. Uthi kuyo yonke nakuzo noma kuzo zonke izinkulumo ezake zakhulunywa umnikazi wezulu engakubamba ukuthi kumele ube umuntu obizwa ngokuthi usono ngawusikhohle. Ungasikhohle isono, ngoba isono sidla wena ungaboni. Sidla wena. Ithi inkosi ilanga yincane izono zomuntu ezihlupha abanye abantu. Zincane kakhulu lezo zono. Uthi imvama yezono zidla umnikazi wayo. Imvama yezono zidla umnikazi wayo. Ziqeda umnikazi wayo. Uyancipha emzimbeni. Sikubona uncipha. Siqale ukuthi awukwenze njani usibani. Nciphe nje uphele emzimbeni singazi ukuthi yini edala ukuba unciphe. Kanti isono kudliwa isono. Siyakudla isono siyakuqeda. Nkosi lami ngikhuluma ngendaba yesono ngizwa ngifikelwa uma umfowakho ekhuluma ngale ndaba
iyalentokazi ehamba yayogana ezweni elikude. Ngifikele ukukhumbula inkosi ilanga ikhuluma indaba ithi inkosi ilanga amaNazaretha isono sifana neqanda. Uthi iqanda kulifukamela kuze kufike isikhathi sokuthi liqhamisele. Uthi nesono sinjalo uma usifukamele siyakhamisela. Uthi nase sikhamisele uthi siphinde sizala amanye futhi amaqanda mase sikhamisele. Uthi sikhamisela azabe amaningi. Uthi ke uma lamaqanda sekhamisela azabe amaningi akakusinde. Uthi kodwa kuyafika isikhathi lapho khona umuntu ekhunjulwa uthi uma eguqile ayikhumbule lezi zono. Uthi ngesikhathi esibika lesono umuntu ufana ukuthi usuke lithatha leli qanda elishaya obondweni. Uthi liyaliphihlile leli qanda. Uthi lesono sayesihluleke ukukhamisela sife siphele. Ngisacela incwadi kaIsaya 49:20. Isaiah sahluko 49 iverse 20 kuya ku 21. Isaiah sahluko 49 iverse 20 kuya ku 21. Ungifundela mfowethu. Isaiah 49 verse 20. Abantwana Abantwana eniyokubazala sebefile abanye. Bayokusho futhi ezindlebeni zakho bethi. Bayokusho endlebeni zenu bethi. Le ndawo inginyinyile. Le ndawo onginike yona inginyinyile. Nginika indawo kuba ngihlale khona. Nginika enye indawo yokuba ngihlale khona. 21. Usho-ke wena enhliziyweni yakho ukuthi. Usho-ke wena enhliziyweni yakho uthi. Ubani ongizalele laba? Ubani ongizalele laba abantwana? Njengalokhu ngilahlekelwa abami abantwana. Njengalokhu abami abantwana bangilahlekele. Ngihlezi nje. Ngisiboshwa. Ngizulazula njalo. Ubani ozelela abana? Ubani ongizalela abana? Amen. Le ncwadi engiyifundayo ingenza ngicabange bantwana basekuphameni. Ithi le ncwadi engiyifundayo abantwana eniyokubazala sebefile abantu. Bayokusho endlebeni zenu bathi le ndawo nginike yona inginyinyile. Nginike enye indawo yokuba ngihlale khona. Ithi mayiqhubeka kodwa isikhuluma nami ngedwa kangazi noma mhlambe iyakhuluma nabanye. Angazi noma iyakhuluma nani abantu mayiqhubeka. Ngisacela ungiphindele yona mfowethu. Uphinde nje uyifunde. 49:20. Imperfumo lo wami when I would do my Thixo wakho ingoba
abantwana uyabazala abantwana eniyokubazala sebefile abanye sebefile abanye bayakusho futhi ezindlebeni zakho bethi bayawukusho endlebeni zakho bathi le ndawo enginyinyile le ndawo nginike yona inginyinyile nginika indawo uba ngihlale khona nginike enye indawo yokuba ngihlale khona usoke wena enhliziyweni yakho uthi ila ngithi khona ikhuluma nami sengiyizwile ngasekuqaleni sengiyashoka mina enhliziyweni yami ngithi ubani ongizalelela ba ubani ongizalela abantwana njengalokhu ngilahlekela abami abantwana njengalokhu ngilahlekelwa abami abantwana ngihlezi nje ngiyisiboshwa ngihlezi nje ngisiboshwa ngizulazula njalo ngizulazula njalo ubani ozelela abana ubani ozalela abana amen ubani ozalela abana ngihlezi nje ngisiboshwa ngizulazula njalo banginayo indawo ngiyayibuza lo mbuzo noShembe uyayibuza lo mbuzo ngathi bantwana basephalameni inkosi ilanga ikhuluma indaba ejule kakhulu ithi inkosi ilanga ngisendaweni yokuNazaretha wafika amen ithi inkosi ilanga izwe lakaZulu lafa mhla amadoda ethatha amadodakazi awo namadodana awo ebanikeza bezizwe inkosi ilanga ithi lapho lafa khona izwe lakaZulu lapho lafa khona izwe limnyama sizwe simnyama lapha safa khona ingamhla amadoda kwaZulu noma amadoda esizwe simnyama ethatha amadodana namadodakazi abo ewanikeza bezizwe ingamhla abezizwe bengqongqoza endlini ezayihlala inkatha asamadoda siyavula asiyayitshengisa inkatha bezizwe awuna yini le inkatha inkatha yenziwani yini engcwele ngalento aseyachaza amadoda kwazi ukuthi cha yini engcwele ngalento mhlawumbe abangcwele abangizwa lafa ngalelo langa isho njani inkosi kuze kube namhlanje lifile futhi asazi ukuba uShembe usikhumbula nini asazi uNkulunkulu wasekuphameni uyosikhumbula nini lafa ngalelo langa mase ngiyayibuza-ke mina ukuthi uShembe uchaza ukuthini masho njalo le ncwadi engiyifundayo ithi abantwana eniyokubazala sebefile abanye bayokusho ey'ndlebeni zenu bathi le ndawo nginike yona inginyinyile bantwana basekuphameni ngicabanga ukuthi esikhathini esesiphila kuso manje ngiyake nizwa abantu besho ukuthi siphila esikhathini esinzima kakhulu ebese ngiyayibuza mina ukuthi yini edala ukuba siphile kuleso sikhathi esinzima kodwa bese ngiyayithola impendulo ngiyithola kuyena inkulumo yenkosi ilanga ukuthi izwe lakaZulu lafa ngalelo langa ngaleyo nkathi mhla bezizwe bengena bethatha inkatha mhla amadoda akaZulu etshengisa bezizwe ukuthi cha nayo inkatha yenziwa nje yenziwa u1 yenziwa u2 yenziwa u1 no2 mhla amadoda akaZulu ethatha amadodakazi awo namadodana ithi incwadi engiyifundile
bayokusho labantwana ey'ndlebeni zenu bathi le ndawo nginike yona inginyingile. Kakade bantwana basekuphakameni siyindlu emnyama, sasiphila ngendlela eyayivesi ibekwe ngaphambili kokudalwa kwethu, indlu emnyama. Akukaze kube inkinga ukuba siphile ngale ndlela esasivese siphila ngayo kudala. Kepha inkinga yasuka ngesikhathi nina bakwaZulu noma nina ndlu emnyama nithatha amadodana namadodakazi zenu niwanikeza bezizwe. Lezi ngane zenu zase zilikhohlwa igugu lazo, zase yithanda amagugu bezizwe. Zase yikhonza bezizwe ngoba vese base bephethe inkatha yenu. Sho njalo inkosi ithi labhubha ngalelo langa ezizweni esemnyama. Umuntu othanda ukudla nje into okwenzani leyo? Thanda izinto zomhlaba, thanda izinto nezinto, uthanda izinto ongazazi nokuthi zichaza ukuthini, zezani, zenzani. Inkosi langa mayiqhubeka nale nkulumo ithi babodwa abantu emhlabeni wonke jikelele belandelwa ngabanye abasayiqinile indlela ababedalwe ngayo. Uthi amaSulumane, nangempela amaSulumane angicabanga ukuthi ukhona okwalibona iSulumane lana lenza ligqoke, angiphathi abantu besifazane bamaSulumane ligqoke isigqebhezana esifishane. Labantu bawagcina amasiko abo, abakaze basuke endleleni ababedalelwe yona ngaphambi kokuba bafike emhlabeni. Ngoba uNkulunkulu wathi mayidala umhlaba isizwe nesizwe wasibekela indlela ukuba siphile ngaso. Amen. Kepha-ke thina leyo ndlela sayilahla. Ngoba ngeke ngiyibuze ngithi mfoka Mdletshe, yini ekwenza ujabule uma uzwa ukhala ingoma yabezizwe? Nkosana, wenzani uma wenza njengabafana bezizwe? Wenzani uma ugunda ikhanda, nkosana? Yini lo yenzayo? Nkosazana yasekuphakameni, wenzani uma uxhuma ekhanda? Khona uma ufaka inzipho wenzani? Inamsebenzi wani leyo nto? Ngibuyela kule ncwadi, ithi le ncwadi le ndawo onginike yona inginyingile. Ngiyabona nabantwana basekuphakameni ukuthi indlela esasidalela ukuthi siphile ngayo sesinyingile, sesiyahluleka ukuyiphila. Uma uhleli nje endlini yakho ungayindawo, hlale nje uyidlinzele nempilo yakho, udlinze ngendlela yakho ozoyihamba kulo mhlaba nangale kwethuba. Uyakubona ngathi cha, inamsebenzi wani leyo nto? Ngimoshela ngesikhathi ngiyayibona sengifika khona lapho. Ngiyayibona sengifika khona okwamanje angihambe ngiye la na i-37 ikhona. Ngoba le ndawo owawuyibekela isikunyinyini usufuna enye indawo yokuba uhlale khona. Ebese ngiyayibuza-ke mina ukuthi ngisiboshwe bapha abantwana na? Noshembe uyayibuza abantwana basekuphameni.
ukuthi baphi kanti laba bakhe abantwana. Baphi abakhe abantwana? Bantwana basekuphamela inkosi ilanga ikhuluma indaba enkulu. Ithi ngithe sengikushwalela ukuba ngiphumule egumbini kwase kunqonqoza umuntu esicabheni. Uthe ngibe sengikhuluma ngathi ngena, ube sengena lo muntu. Hawu salikwazi isidala nje sesikhulile. Awu mangithi ngiyasibuka lesisakazi kangisazi ukuthi phakathi kwalo muzi osekuphambili. Awu ngase ngesikhathi isho njalo inkosi yakhe ithi ngase ngesikhathi ngihlele endlini kunokungitshela nje ukuthi angingaphumi angingaqaluzi kakhulu egcekeni. Ithi masikhuluma lesisalukazi sithi baba inkosi yasekuphameni ngithunywe uBhombela isitimela samaMpondo. Uthi angitshela ukuthi kuhlukana nalabantu ohamba nabo. Awu angihlukani nalabantu engihamba nabo. Uthi labafundiswa uhamba nabo hlukana nabo, labashumayeli uhamba nabo hlukana nabo. Bayekele babe nje ngabagcotshwa bebandla kodwa ungabasondezi kakhulu kuwena. Uthe uBhombela ngibuza ukuthi uhlala kanjani nabantu abanje. Uma wena uhleli nabantu abanje uzofika kanjani kuwena? Isithi inkosi ilanga nani bantwana basekuphameni kumele uyibuze. Yebo umntwana weNazaretha uzalelwe kulokhu ukukholwa. Shayela insimbi lapha ekhaya. Gidile ubhano, gida nayo isikosho esibovu nkosana. Kwamnandi kwanjeya wakhulela kuleli bandla wabona kukho ongakwazi kuleli bandla. Cishe wazi wonke umuzi wasekuhleni bokuphakama, alikho ikhono ongalazi ngoba ukhulele khona. Kepha inkosi ilanga siyabuza ukuthi kunamsebenzi wani uma wena usakwazi ukuthi ube nomngani onomunye umoya ongafani nowakho. Lokho kuzawukusiza ngani? Kuzawukulekelela ngani? Ngayiphi futhi indlela? Uthi ngoba kuyinkinga ukuba ube yikhona mase uba nomngane owunondindwa nje. Uthi ube nomngane obhemayo, ube nomngane ophuza utshwala. Uthi ke kube yinkinga ngoba leli phunga lakhe uthi liyahlale kuwena. Ithi ke inkosi yasekuphameni ukungcweleke kuyayiqhenya ukungcwele, buyaphuza ukuba kubambelele kumuntu. Kanti futhi kunzima ukuthi kubambelele kumuntu, kanti futhi kulula ukuthi kusuke kumuntu. Uthi kanti ukungcola kuyamthanda umuntu. Uthi umoya ongalungile, umoya omnyama noma umoya omubi uyamthanda kakhulu umuntu. Uthi wena kuyakwenzeka uzalele kuleli bandla nawo lo moya engcwele. Uthi futhi awungakona phambi kaNkulunkulu. Uthi kodwa ebese uba nabangani abangonondindwa abaphuzayo nababhemayo. Uthi uzwale kakhulu nalabantu. Uthi kodwa kuyafika isikhathi lapho khona ubungcwele bakho kuyitshela ngoba ubungcweleke nomoya ongalungile akuhlalelani. Uthi umoya ongcwele ukushiye ebese uhaqele liphunga noma uhaqo lo moya omubi noma lo moya omnyama. Uthi kuyafika isikhathi lapho khona uhamba khona komhlaba. Uthi mawufika ngale bese uyabuza ukuthi liphunga lithathaphi ngoba wona ngomlomo wakho awukazi ubhema ugwala. Awukazi futhi waphuza. Awukazi futhi wenza ongalungile. Ongakuthi udayisa mhlawumbe ngomzimba. Awukazi wakwenza okunjalo. Kepha ke manje ebese kuyabuza ukuthi leli phunga wena ulithathaphi.
ulifumana phi leli phunga ebese kuyatholakala ukuthi cha wena ubuhamba nonondindwa bawuhamba nabo ubujabula ngesikhathi ujabula lelo moya ubukhaqo busufana nonondindwa kwawena uhamba nababhemayo khona nabaphuza ubuhamba naye uthi bese inkinga iqala lapho ebese kube inkinga ukungena kwakhe ezulu ngoba wena ubujabula uma uhleli nalabantu abanale moya ubujabula uma unalabantu abanale moya ubuthokoza manje ke bantwana basekuphameni ngithi kini ngasikhumbule bantwana basekuphameni ukuthi imoya iyaphilelana imoya engaphilelani owodwa wayo uyasuka ngisho nangebhadiko osukayo ilo oyingcwele kusuka lo ingcwele akusuki lo omubi noma lo mnyama umoya kusuka lo ingcwele zigadeka abantu oyimbandakanya nabo ngisho ula esikoleni bagada abantu oyimbandakanya nabo unganyinywe indawo shemba kubekela yona ukuthi uyiphile ayingakunyinyi leyo ndawo fana namasulumane isulumane noma lingezwa nje gqoma ingoma akunamsebenzi walutho kweyayo inhliziyo fana nalo-ke nawe ingakunyinyi le ndawo shemba kubeke kuyo indawo yakho akekho futhi omunye obekele yona leyo ndawo eyakho amen ayingakunyinyi indawo eyakho ngoba nje izikunyinya ikunyinya ngaliphi kepha ngoba inkosi yasekuphameni iyasitshela ukuthi kwabhubha ngamhla inkatha itholwa bezizwe wena-ke ngoba usuyakwazi lokho sebenzela phezu kwakho ungavumi ukuba indawo shemba kubekele yona ikunyinya ungakuvumi lokho ngoba ithi le ncwadi ngelahlekelwa abami abantwana sekukhuluma ushembeke lapho uthi ngelahlekelwa abami abantwana sekufanele kuyibuze ukuthi wena uma ikunyinya le ndawo ngoba usawumntwana kashembe na umbuzo lo kumele siyibuze sona sonke wonke umuntu lo mbuzo sonke kumele siyibuze lo mbuzo ngoba ubaleke kakhulu lo mbuzo ukuba ngabe le ndawo engikuyo inginyile na mayinginyile ngabe ngisawumntwana kashembe na ngoba ithi le ncwadi uma uwumntwana onyinywe yile ndawo oyibekele wafuna enye indawo uyalahleka phambi kwashembe awusatholakala awusabona njalo indaba kashembe mancane khona inzima okwasho njalo ukwakhoza wathi indaba kashembe inzima enyameni noma khona inzima nasemphefumulweni kodwa-ke okungcono umphefumulo uyahlomula ngalolu hambo amen kodwa imvama le ndlela esihamba iba nzima kakhulu enyameni manje-ke inyama iyazwela kakhulu yona esidama ukuyigada kakhulu kunomphefumulo kanti inyama nje iyidokodo kwazini lokho inyama iyidokodo njengoba silapha bangcwele sisemhlabeni sisebenzela ezulwini amen le ndawo esikuyona iyidokodo nikwazi lokho bangcwele ukuthi iyidokodo elomhambi futhi sisho nje esihlabeni sakho ekhaya sithi kuhle inyama yami ihlupheke ukuze inhliziyo izawukhumbula ukuthi kakusilona ikhaya leli kepha idokodo lomhambi amen manje-ke kasikhumbule bantwana basekuphameni kasikhumbule ukuthi sibekelwe indawo ayingasinyini leya ndawo esibekelwe yona ayingasinyini leya ndawo isulumane nje liyayifakela into yalo ngisho emsebenzini kuyaziwa ukuthi khalelile isulumane amasulumane ngendlela ayigcina ngayo inkolo yakho ngisho ungathatha ikhanda lengulube uliphose emzini wesulumane lingasuka ngalo lelo langa isulumane yakho ngendlela abayigcina ngayo inkolo yabo
Nina-ke niyayiciciyela ngoba isimnyinyile. Indlela uShemba nibeke yona isinyinyile manje niyayiciciyela. Ngisana ukuvuma-ke lokho bantwana basekuphambili. Ningakuvumi bathandekayo enkosini. Ningakuvumi. Ningakuvumi bancane. Jehova. uSamuweli uqala isahluko seshumi nanhlanu ivesi la-21. Abantu bathabatha impango, Abantu bathabatha impango, izimvu nezinkabi, izimvu ney'nkabi, lempahla okuyiyona eyinhle, kanye nayo yonke impahla eyinhle engaba iqeda ukuba bamhlabele uJehova uThixo wakho eGilgali. qhubeka lapho. uSamuweli wathi iminikelo nemihlatshelo iyamthokozisa yini uJehova? Iminikelo kanye nemihlatshelo ngabe iyamthokozisa yini na uJehova? Njengokuba kulalele izwi likaJehova, Kunokuba kulalele izwi lakhe uJehova. bheka Ukulalela kuhle kunomhlatshelo, kunomhlatshelo. ukuqaphela kuhle kunamaloni ezinqama, Ukuqaphela kuhle kunamanoni ey'nqama. ngokuba ukuthakathaka kuyisono sokuhlubuka, Ngokuba ukuthakatha kuyisono sokuhlubuka. ukukhonza imfanekisa nezithombe kuwubula, Ukukhonza imifanekiso ney'thombe zonke kuwubula. ngoba ulidelile izwi likaJehova, Ngokuba wena-ke usulidelile izwi likaJehova. naye ukudelile ukuba ungabi inkosi. NoJehova usekudelile ukuba ube yinkosi. Amen. Angiqali ukuyifunda le ncwadi, ngake ngayifunda. Khuluma ngoSamuweli. Samuweli wayebeki ukuba abe yinkosi. Aqede isizwe kwakuthiwa ama-Amaleki. Ebesebulala nenkosi yakhe kwakuthiwa u-Agagi. Yena-ke esekhetha engasalilaleli izwi likaJehova. Wayethe uJehova aqede konke, qede ngisho intuthwane yakhona, ashiye nje evale ngehlahla. Kepha yena enza ukuthanda kwakhe uSamuweli. Wenza nje okwakhe ukuthanda uSamuweli. Wayesethi cha, khona izinto ezinhle lapha ezweni sama-Amaleki. uJehova-ke ngake ngingayiqedi lezi zinto, akike ngimjabulise ngazo, ngiyozenza zibe umhlatshelo phambi kobuso bakhe. Wayesenza njalo-ke. Sono-ke sikaSamuweli sabasinye, sho njalo incwadi uma uyifunda la, ibuza umbuzo, nawe iyakubuza sihlobo sami, iyakubuza nawe sihlobo sami, ukuba iminikelo nemihlatshelo iyamthokozisa yini na uJehova kunokuba kulalela izwi lakhe uJehova. Umbuzo loyo kumele uyibuze wona nawe sihlobo sami, ukuba ngabe njengoba uthi uyanikela nayo yonke imihlatshelo uthi uyayenza, iyamthokozisa na uJehova kunokuba ulalele izwi nje lakhe, izwi likaShembe, imithetho yakhe. Amen. Imithetho nje kaShembe iyamthokozisa na uJehova. Ithi le ncwadi mayiqhubeka ithi qaphela, itshela wena masihlobo sami, ithi qaphela. Iminikelo nemihlatshelo ayimthokozisa uJehova kunoba kulalela izwi lakhe. Qaphela sihlobo sami, akukho okudlula ukulalela izwi likaJehova. Amen. Akukho okudlula ukulalela izwi likaJehova. Amen. Omncane amen endlini. Amen.
akukho okudlula kona, ngoba uma likuhlula izwi likaJehova ukulilalela, nawe uJehova uzakudela, ngoba yona uyalidela izwi lakhe, uzakudela-ke nawe akudeliswa kwaSamuel. Nawe uJehova uzakudela. Senihlala phansi bangcwele. Ngizawucela umfowethu abe ngilungisela incwadi yokugcina, incwadi kaJohane 15 verse 1 to 5. Incwadi kaJohane 15 verse 1 to 5. Ngicela abangcwele bangivumele lokho engizokusho, nangokuvuma noma nangendlela abazovuma ngayo. Ngizozwa ngempela ukuthi ngabe baqinisile na, noma ngeke ngizazi inhliziyo zabo, kodwa ngokuthemba ukuba njengoba sonke silapha sibuthene ngento eyodwa, ukuvuma kwabo kuzongithokozisa kakhulu. Bantwana basePhalamende, uShembe lo unyazi wezulu uNkulunkulu. Amen. Ngiyawuthanda u-amen wenu bangcwele, ngiyawuthanda kakhulu u-amen wenu, uyangithokozisa kakhulu, uyangijabulisa. Sezivumelene-ke bangcwele ukuba lo nkulunkulu wasePhalamende owunyazi wezulu uNkulunkulu. Umfundisi uGwele ukhuluma indaba enkulu, uthi kuyaye kwenzeka abajwayeleke ukulalela iy'nkonzo zkamfundisi uGwele abayazi ukuthi ibingapheli inkonzo engakubuzanga leyo. Mase nje ngasekupheleni ubekubuza kakhulu, nami ngithi angibuze isihloko sami, sengihlala phansi. Kuyajwayela ukuba kwenzeka, ngicauthi akekho la ungakaze ayibuke lento ekuthiwa i-wrestling. Siyabazi bonke oBaptist, ngoba niyabazi oBaptist, nobani Khoza, o-Undertaker, niyabazi madoda, ngeke ningabazi, niyabazi abantu. Uthi-ke umfundisi uGwenza, uma ungase uthatha uBaptista umqhathe no-Undertaker no-Big Show, uqhathela abantu bobabili, uthi mangase belwe kuze kufike esigabeni sokuthi bayalimazana, wena bese uyazama ukuthi uyabalawula, uthi ungahluleka nje bangakushaya uyobheka angazi ngani, bangakushaya nje uyowela le ka-Pick n Pay. Usho njani? Uthi bangashaya uyowela le. Uthi kodwa ngeke kwenzeke ukuthi labantu uma belwa, uma ufuna ukubalamula labantu, kumele ubize isigole esingaphezulu kwabo, ubize imbavu cishe ilingane nabo, iyona-ke ezobalamula. Amen. Amen. Iyona ezobalamula, ngeke wena ubalamule. Uthi-ke nawe umfundisi uGwenza, uma ubhekene nedimoni noma nomubi, uyedwa kuphela umuntu ongakulamulela, ngeke uyilamulele edimonini, khohlwa uthanda. Ngisho ungaqala esihlabeleni ekuqaleni uzazi zonke ngamakhanda uyihlabelele, khohlwa ngeke kulunge, ngoba
omubi engini idimoni engini ongake wayiqonda. Sesivumelene-ke bangcwele ngoba ngithe mangiqala lokhu ukukhuluma ngathi lo Shembe esiphambi kwakhe uNkulunkulu navumelana nami nathi amen. Uye esimbizayo uma sibhekene nalamadimoni noma nalomubi. Amen. Uyena kuphela ongase asilamulela. Akekho omunye futhi ongaphinda asilamulela. uShembe kuphela. Kodwa umbuzo usufika ube la bangcwele. Nawo umbuzo yawukhona. Uyasabisa kakhulu umbuzo. Uyasabisa kakhulu, uyangithusa. Ngiwangisho ebusuku ngalo mbuzo mangicabanga. Ukuba silamnyelo uShembe uma sibhekana nomubi. Ngoba thina ngeke silamlele komuntu. Asinawo amandla. Ngoba umuntu ngeke samqonda, unamandla akhe la. Kepha-ke sibiza isigoro esingaphezulu kwakhe esiuShembe. Amen. Amen. Kodwa-ke bangcwele, nawo umbuzo. Kwenzeka kanjani ukuthi thina sijike sixabane noShembe? Uma sixabana noShembe, ubani uzawusilamulela? Umbuzo lo engiyibuzwa wona nami. uShembe-ke asidingi ukuthi uzuxabana naye ngokuthi uthi hayi ukuthi nokuthi akudingi ukuthi uzumthuke mhlawumbe uShembe ukuthi uzoxabana naye. Cha, akudingi lokho. Into abasisho nje ingane zakwethu, ukugcina ungakwazi ukugcina imiyalelo yalapha ekhaya ayibekile uShembe nezwi lakhe eyizwi likaJawu, usuke uxabene noShembe. Uma usuxabene noShembe uzokulamulela kanjani uxabene naye? Uzonyelamulela ubani? Uzobiza bani? Athini bani kanjani? Umbuzo loyo ekumele sonke siyibuze wona ukuthi ubani okusilamulela uma sixabana noShembe. Uma mina nobani lapha endlini bafowethu ngicela abe nebhuku kusukela namhlanje. Mhlambe bakhona kade sebenalo. Akudingi ukuthi uzohambe uyothenga leli bhuku, cha. Iba nje nalo ibhuku lomphefumulo ukuthi ngazo zonke izinsuku ube lapho khona uzoloba khona ukuthi konke sengikwenzile namhlanje ubudlelwano bami noNkulunkulu omkhulu wasekuphakameni bumephi. Ngabe intambo esuka kuNkulunkulu wasekuphakameni ize kumina izoxhuma lapha esifubeni sami, engabe isaqinile ngokwanele na, noma engabe isiyatebezela? Ngoba uma isibitebezela isihloko sami usenkingeni isihloko sami. Ngiyakuxwayisa isihloko sami usenkingeni. Ngiyacela bangcwele sonke sibe nawo lamabhuku usuku nosuku ubheke uba ngabe ngisahamba ngayo indlela kaShembe. Amen. Ngabe ngisayigcina na imiyalelo kaShembe? Iguqo zonke ngabe ngisayigcina na? Ulimi lwami uma ngikhuluma ngiyaluqoqa na? Ngikhuluma ngesisoka na? Ngihamba noma nginyathela ngendlela ethandwa nguShembe na? Ey'ndaweni enginyathela kuzo ngabe ey'thandwa uShembe na? Engikhuluma ngomlomo, engicabanga ngakho. Lezi zinto uma uke wayiloba wathola ukuthi zonke uyayigcina. Uthandiwe sihlobo sami. Kodwa uma wena ufana nami uzazi ukuthi lezi zinto awuyigcini zonke. Sebenza phezu kwazo. Amen. Sebenza phezu kwazo. Khulumini ukhoza wathi asithandaze bafowethu. Uma usukwazi ukuyipinpoint inkinga yakho ekuxabanisa noShembe, ibike kuyena umnikazi wezinto, uza kukulekelela. Amen. Amen. Ngisacela ukuthi ungifundele le ncwadi mfowethu, ngihlale phansi.
Incwadi kaJohane isahluko seshumi nanhlanu evesini. Mina ngiyivini impela, Mina ngiyivini impela. ubaba umlimi, uShembe ngumlimi. amagatsha onke akini akatheli izithelo Amagatsha akini angatheli izithelo uyawasusa, uyawasusa, kodwa kodwa onke athela izithelo onke athela izithelo uyawathena uyawathela, ukuba athele kakhulu. uyawathela ukuba athele kakhulu. Nina senihlambulukile Nina-ke senihlambulukile. ngezi engalisho kini, Ngezwi engalisho kini, kukhuluma uShembe, kukhuluma mina. hlalani kimi Hlalani kimi, nami kini, nami ngizohlala kini. njengegatsha linezithelo ngokwalo. Njengegatsha linezithelo ngokwalo. Uma ungalihlali endimini, kunjalo nani uma ningahlala kimi. Angiqala maphandle mfowethu. Qale nje kuqaleni. Mina ngiyivini impela, Mina ngiyivini impela. ubaba ungumlimi, Ubaba ungumlimi. amagatsha onke akimi angatheli izithelo Amagatsha onke akimi angatheli izithelo uyawasusa, ubaba uyawasusa. kodwa onke athela izithelo Kepha-ke onke athela izithelo uyawathela ukuba athele kakhulu. ubaba uyawathela ukuba athele kakhulu. Nina senihlambulukile ngezi engalisho kini, Nina-ke senihlambulukile ngezwi engalisho kini. hlalani kimi Hlalani kimi, nami kini, nami ngizohlala kini. njengegatsha lingethele izithelo ngokwalo. Njengegatsha lingeke ithele izithelo ngokwalo. Uma lingahlali evinini, Uma lingahlali evinini, kunjalo nani uma lingahlala kimi. kunjalo nani uma lingahlala kini. Mina ngiyivini, Mina-ke Shembe ngiyivini. nina ningamagatsha. Nina bangcwele bathandeka enkosini ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, Ohlala kimi nami ngiyahlala kuye. uyena uthela izithelo eziningi, Uyawuthela izithelo eziningi. ningenze lutho ngaphandle kwami. Ngeke nibe yilutho magatsha ngaphandle kwami yini. Kusho uShembe. Amen. Bangcwele sengihlala phansi ngempela. Ngithi mina uShembe umvini thina ngamagatsha. Amen. Igatsha-ke kalitheli ngaphandle komvini. Ayikho nje igatsha elingasukeli. Amagatsha futhi-ke awakwazi nje ukuma ngaphandle kwawo umvini eqolo. Adinga umvini kuzenzayo. Manje-ke ngicawuthi neyizwa le ncwadi ithi amagatsha angafuni ukuthela ubaba uyawasusa kimi mina mvini. Usifunele sihlobo sami ukuthi ungabe ususukile kulo mvini ngoba phela uzobona ngokungatheli izithelo eziningi. Uzobona ngokungatheli izithelo eziningi. Uzobona ngokungatheli izithelo eziningi. Abantwana benkosi uNkosi ushayangidonsa la. Ngiyabonga abangcwele.
ngibonga ithuba ekuguqeni kwami kule ndawo ngisatholile ithuba bengingaphilile kepha-ke manje ngizwa nomphefumulo wami usululu. Amen. Ngiyabonga bangcwele sengathi ushemba ngasikhumbula. Nkosi kusise nizulu. Ngiyayithetha inkosi yonke lamaNazaretha phezulu. Ngizocela ukuthi sibuyisele umsebenzi kaNkulunkulu ngesihlabelelo 176. Socela inkosazane yakwangubane isivalele ngalesihlabelelo inkosi yabusuphama wangcwele. Amen.